Kuzwa ngikuthathaphi lokho angisho kanjani lalela akakushongo lokho na Ngikulalela phela nawe Ntshebe umdala kodwa manje wena ufuna kulalele wena kuphela. mana uredo ngicela ukhisi mina kabami awukwazi nje mina nje ngusuku oluhle angikwazi ukukhuluma into ngokhuzwayo ngingenayo isho nginasiqiniseka ngingayazi yabo njengamanje utshela abantu ababuka lo live uthi uKhuzani waDlwengula uthi abatshela abanye abantu ukuthi uKhuzani wadla. Okay bafo mayelana nalo live ngizozama ukuyiqhelelanisa noma ngingaphawuli kodwa ke abalandeli sothanda ukuphuma esandleni mangabe ke bengena kakhulu empilweni zabeculi njengoba ke omunye wabalandeli la egcina eveza okuyikhona okungafanele ngabe kusabalala enkundleni zokuxhumana njengoba ke begcina bethatha izimpi zabo beyifaka la emculweni kanti ke uzokhumbula ukuthi njengoba abaculi besuke bencweka kusuke ukuthi kuyadlalwa kodwa ke mase kuvezwe ezinye izinto cha ngisuke ngingasaboni ngendlela ekuyiyona kufanele ngabe into ekwenziwa ngayo njengamanje live bekhulunywa ukuthi uKhuzani waDlwengula. Ngabe-ke emlaleli wami uzoyilalela ividiyo iziphele ebese uphuma novo lwakho mayelana nalolu daba. Angisho-ke ukuthi kukumenzela odlame noma kufanele kube nepolitiki noma lokho kuliqiniso kangakanani. Angizweli ukuzokuprova kodwa-ke ngifuna ukuveza ukuthi lezi zinto ezinye ezenziwa abalandeli zilimaza kangakanani umculo noma zomlimaza kangakanani ikusasa lomculo. Kumasikani nayo ividiyo iyalandela ngizozwa uvo lakho laphana kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde comment wezesho ukuthi usolikeile kuze njalo masifala amavidiyo ube wena oqala uthola notification nayo video kuzwa ngikuthathaphi lokho angisho kanjani lalela akakushongo lokho na Ngikulalela phela nawe Ntshebe umdala kodwa manje wena ufuna kulalele wena kuphela. mana uredo ngicela ukhisi mina kabami awukwazi nje mina nje ngusuku oluhle angikwazi ukukhuluma into ngokhuzwayo ngingenayo isho nginasiqiniseka ngingayazi yabo njengamanje utshela abantu ababuka lo live uthi uKhuzani waDlwengula uthi abatshela abanye abantu ukuthi uKhuzani wadla. Okay bafo okay yabo mina ngithi uKhuzani waDlwengula ngisho wena uzokubuza ukuthi lo muntu le ufakazi balokho unabo na uzokubuza lokho ngisho no ungizwa mamela ungizokhuluma awukwazi nalokho wena ufakazi ukuthi ungizwa wakhuluma kanti wamdlengula nayo le ntombazana uKhuzani ungizwa umngani wakhe phela umngani wakhe umngani wakhe bekumngani wakhe yengamanye engazawazi ngicela ukhisi ungengathi awazi ilula lento asenze njani madoda asenze kanje Ntombi ngicela ukhisi mfethu njengoba ushilo ngicela mfethu yazi ulula uthi awukhuzwayo hoxisa amagama thana ngiyawahoxisa amagama athi amagama ukuthi uKhuzani wazi ubhala lokho lobo ubhala ubhala ubani ubhala lokho wena usho uKhuzani waDlwengula ungizwe washo kanjani wo ngithi uKhuzani waDlwengula ungangitsheli ngobani angithi umuntu waDlwengula uKhuzani wawukhona la kuyisini wena wawukhona kuyisini uKhuzani waDlwengula ima bafo ezo ngizwe uhlale eshintsha izinto ngizwe ngongizwe Ngoba uzosale khona bafo ngiyaxolisa mina ukuthi ngikutshele kanje unomqondo omncane kodwa. Alright ngiyabona bafowethu Ucabanga kancane nomqondo omncane. Ngibafo ngihlala kwami ngingaceli umuntu ngihlala kwami ngisebenza umqondo wami ngubona nginemoto futhi adada ndetha uKhuzwayo ngalapho ku right Bafo wena esinomuzi bafo asiqhubeke iphele lapho uthi ngithi umuntu emincane asiqhubekeni ngokuthi uKhuzwayo wathi ukuthini bafo ngeke ulase emhlabeni mawuzoba nomqondo onje khululeka bafo wazi ukuthi wena sisonke soshona egcineni soshona noma ungaphila 18 years uphila ungenayo nethulu uphila nalento le egcineni sizoshona abahamba impilo yami ayidependanga kuwo nasezo ngizokuprovela ukuthi isilima mina uzamkhephile lo mquba lo hayi uKhuzwayo mfowethu ngoba akalaleli yabo kanti bafowethu akumele yazi akekho umculi ongajabula ukuthi kufa umuntu egameni lakhe and okunye bafowethu sinezingane zethu nani nezingane zenu
ungabe okwenza into ezokufaka ejele igcina kushisa umndeni wakho. Awungitshele mawukuthi una 30 manje mawe ejele ugwethe u20 years noma u25 yobe uneminyaka emingaki. Ezizinto bafowethu ayi iyagula lento le. No, womnikazi ofortune. Ukulungile mfowethu cha mina bengangenzela into mina. Phathi bengizomnika lenselela akayifunayo. hayi khuzwayo ungakwenzi mfowethu. Yabo nje khuzayo uyazi mfowethu siyazana kakhulu nawe mfowethu. Unengane mfowethu. Ugcina wenza into ephuma esandleni. Uyemva kweminyaka emingaki mfowethu. Unkosikazi uyobuye khonani. Indle yakho uyobuya kunjani ekhaya mfowethu? Hayi No, mfowethu hayi. ngingile ngani zakwethu. Ngizobuya nginijoyile bafethu ayikho inkinga. Siyabonga mnikazi wefortune mfethu okwenzile namhlanje usivulela inkundla kancane zathi ukuthi kodwa